uJesu Kristu uyinkosi baba, ngiyabingelela ekhaya lethu, ngibingelela umama nobaba, abazalwane bonke entabeni kaJehova, kuyabonelela. Cela ukudlulisa ubufakazi ngamandla kaNkulunkulu awenzile, engenelela kumntakasisi wami obese ICU, uzoyichazela yena. Siphakamise ukubonga ngaye uJesu Kristu uyinkosi. Bafundisi, ngithanda ukuzolisa ukubonga. Bekukhoma for 3 months ngisesibhedlela, ngashaya i-stroke. Bengisebenza ngumseshi esiteshini saseNquthu. Uma umncane wazongibona wanginikeza umkhuleko waseRoma 10 verse 9. Wathi angisho emva kwakhe. Athi isolo ethulele. Wayengeza ukuthi ngiyamuzwa. Aqhubeke ngawusho lo mkhuleko lowo. Ngicela uphinde ungikhulekele. Uhlangothi lami laka-left alisebenzi. Ukuze ngikwazi ukuvuka ngikwazi noma ukuya-toilet. Manje angikhoni ngisho ukuhamba. Ngicela nje umkhuleko. Ungikhulekele. uJesu Kristu uyinkosi baba, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nabo ubufakazi bamntana kasisi wami obekuyikhoma for 3 months. Uphakamise amandla okubonga kakhulu, siyabonga baba. uJesu Kristu uyinkosi.